Isigcawu seshumi nesishiyagalombili sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Ziqeda ukubuya inhlazane eyinkalweni ngaphesheya yimhlambi yeinkomazi yehlela emfuleni ngelokuyozifunela amanzi emveni kokudedelwa ngesikhathi ezinye seyivele zigcoshela uhlazo olusamilayo namandika naye lokho etshakadule njalo ekhahlela ubala emveni kokukhihliza konene. Uma uphonsa amehlo kwesinye seyihlahla zomnqawe ngaphesheya kwezibuko eligezeza sembo uqaphelo wesilisa ohleli phansi ogqoka isikibhe esimhlophe nebhuluku elimnyama nekapisi elibomvu. Uhleli uqojeme amehlo abheke eqeleni ezigudla kuli intombi umaziza lapha ezibukweni. Yakumkanya ubhekisisa uzobona ukuthi yiqathanzipho lasemgazini uMaqhawe. Eceleni kwakhe kuleli nduku ecanwe kahle ngobuhlalu bekhethelo yasiboshwa ngamaduka amahle ahlotshiswe ngeimbali eziyenza ikhange uyibuka nje. Akubanga mzuzu emingaki kuphuma uqhamukile noNomandla belandelana nezigubhu zabo kubonakala nje ukuthi uhambo labo luhleli. Usukume besithela nje emfuleni uMaqhawe wehlela ngezantsana kumfula ngesikhathi laba babili beshiya imicengezi emfuleni behla belandela ukugeleza kwawo baye bafike bahlala benaba phezukwetshe phansi kwesihlahla esikhulu somganu esikhona lapha emfuleni. Ayaphila amakhosazana uMaqhawe ebuza emamatheka kakhulu Manziwa. Sesisukele phezulu nakho phela umyalezo uthe usifuna lingakashoni ilanga nodadewethu. Uqhamukile ekhomba uNomandla ngekhanda. Hayi khona kuyona intembi enginibizele yona Bongunese. Ngizotshala inhlansi yoxolo nokuthelelana amanzi ngenhloso yokuthobisa imimoya esiphakeme ngenxa yazo njalo zonke lezi igameko zakamuva. Agwinya mathu uMaqhawe. Silalele uqhamukile makhosazana uyaphika umlilo ebengiwokhela phakathi kwale mindeni yomibili. Inhlanzi ebengilokhu ngithi ukuvutha kwayo kuzokwakhela oweshisandlo ifiphala ngiyibhekile naphezu kokuvuthela okungaka umuntu asekuzamile. Kuyafika kimi ukuthi akuvumi khona ingane zakwethu. Ukhuluma ume ngezantsana kwabo ube kunyawo lwakhe phezu kwelinye lamatshe nendololwane phezu kwedolo ngesikhathi induku igama nxese edolweni wena wabona isikwaya sasemgungundlovu nensabula yaso. Ngivumelene ngoyeke lomlilo uzothe. Empeleni nje nami Maqhawe bese nginakho ukuzibuza ukuthi njengoba sekukuningi kangako sekwenzekile kubalwa inyaka amakhubalo namadliso kusangaba khona yini ukwethemba ukuthi uthando lukhona olwangempela. uNomandla kubudoda ke kodwa futhi ukuhosheka kuwe uhlehle uphume kulento uqala impilo yakho kabusha nowesifazana ozokuthandela ubusoka bakho. Uma ubheka uqhamukile awuqondi ukuthi ikhanda lakhe liyanqekuza noma liyanikina. Ngiyakuzwa Manziwa, ngicela ukuxolisa nami ngakho konke okwenzekile nokungenzeka futhi ukuthi kudulela isithunzi somuzi phansi kwathi icilela negama leni njengentombi zasembo phansi. Angisiyena umuntu odlambelo. Uma ngithuke ngiphakamisa umoya kusuke kukhona okungiphazamisile nje. Kodwa ke mhlawumbe ukuze igama lami lihlale lilihle lapha embo ngoba ke phela unyawo alinampumulo kuhle ngiyicelela indlela kusakhanya ngiphonsa amehlo ngaphesheya la kubukeka kunosuku olusha lokuqala impilo entsha. Awu Manziwa uthini manje sekukhona la usodlulela khona ngokusheshsha nje? Nakhona lapho ngingedlulele khona ngaphandle kosizo lwenu njengabahlobo bami esengithelelene nabamanzi. Hey hayi ke uNomandla kwasuka ke futhi lokho. Lalela ke we Manziwa, ake ngithi nje ngamafuphi ngiyalwemukela uxolo lwakho futhi ngiyavuma ukuthi kwesinye isikhathi izimo ziyasiphendula zisemuka amandla okusilawula bese ke sisithola sesiphumela endleleni. Thatha indlela yakho ndaba uphikelele la umoya wakho sekuholela khona. Kodwa ngicela ukhohlwe ukuthi kukhona la mina nje engakusiza ngakho. Angikholelwa kakhulu kulolu uthando lokududana negugu mina. uNomandla eshe
besukuma kuleli itshe ezithinta ithuthuli esuke hamba eshiya uQhamukile noMaqhawe. Ikuphi la ufuna ukusizwa khona Maqhawe? Yakho uhlelo lokuba ngihlangane noThabile waseMabheleni ngaphesheya. uQhamukile ethuka. Uthabile mobi. Yena kanye lo wakubuka amazwi akhe. Hayibo, mazwi akhe yena kanye lo engakhumelani imlotha naye emveni kweyidumbe eziphansi ezinye zazo okungabahlobo bakhe abasenyongweni. Uyazizwa kahle Maqhawe ukuthi uthini? Ngizizwa kahle Qhamukile. Phela ngozazana kuzofanele kucacela ukuthi angithandi yena umazwi akhe. Futhi kangikhathalele kuthendwa uyena mina umudade wabe ngenankinga nalokho. Umuntu engifuna ukwabelana ngempilo yami naye manje udade wabo, hayi yena. Hayi Maqhawe, inamaganga ngozikele. Ingethusa ngisayizwa nje. Phela noma ningazenzisa nje biya liqiniso linye. Nina nobabili nomazwi wakhe ninamanxeba asabhipha eniwenzile omunye komunye. Ngingethuke nje uma konke lokho kwenzayo wena kokufuna udade wabo kamazwi wakhe. Kufuna ukubonisa umazwi wakhe ukuthi awusona isehluleke njengoba yena ecabanga. Mina Maqhawe ngiyazi ukuthi awukaxoli ngokuthi umazwi wakhe wakwephuca iqathe emlonyeni. Musa ke menzi uvuthela umlilo othuthuva obusuvela usulotha phakathi kwesigodi saseMabheleni nesasemgazini. Hawu, phonsi ithawula uhambele kude. Uhambele keke kuhle kwelanga lasebusika. Lutho ke mumbo. Lutho nje wengunesi. uMaqhawe esusunyawo phezukwentshe. Ngiyayifuna lento kazi. Futhi ke ngiyoyilandela ngiye ngiyigojele ngisho ngabe kangitholanga lisizo olivela kuwena. Maqhawe, ngitsheleke uma ucabanga uThabile yena uyokuthanda emveni kwazo zonke lezi igigaba obulokhu uvela kuzona. Qhamukile, kuzofanele ume kancane ngemibuzo kwayimpendulo zakhona ezingezokukusiza. Okufanele ukwenze ilokho ukuthi ufake isandla ekuthenini ngikwazi ukuhlangana naye kanye nje. Okunye ke sengiyokwazi mina ukuzilandelela khona mina ngesingami. Ikhona lento ethi kusazoba mnandi. Kusazofiwa nje kakhulu. Mhlawumbe isona sikhathi leso kufanele umuntu aveze ukuthi lisuka phileli igama likaMaqhawe.